Babeya nenhliziyo ephukile bagxeka uthando bethi kubantu luphelile. Ukuthi uzamile wangakhona kusho ukuthi sonke sihlulekile. Tshela leyo nhliziyo iphole vele uthando silifunda ngamaphutha. Babeya nenhliziyo ephukile bagxeka uthando bethi kubantu luphelile. Ngiyavuma nihlukane nisathandana nokubuyelana akukho lula. Uthando lungifake kulezi inhlungu mdali siza umoya wami ube nokuthula. Akusenani ngawe nhliziyo vele suyazi sithanda lapho singathandwa khona. Musa ukusikhohlisa isebaleni le ndaba kodwa kunini idida ukucabanga. Lolu thando abekunika lona kulona lolu bulindele. Uma kwenzeka nithola ithuba lokuhlangana nisengabuyelana. Bazokhulumela ephutheni bethi okwenza isilima ungadideki amanzi la emakhona ayophinda atholakale. Uthando lufika ngendlela ehlukene ukwenza kwami ukungasihlukanisi ngifundisa ukukuthanda ngiyathembisa ngizokwenza njengoba ufisa. Babeya nenhliziyo ephukile bagxeka uthando bethi kubantu luphelile. Ukuthi uzamile wangakhona kusho ukuthi sonke sihlulekile. Tshela leyo nhliziyo iphole vele uthando sifunda ngamaphutha. Uzwakala encengela uSipho sethe ekhuluma noThando. Uthi sekaningi bengidlala bengisacela ube nami okwesikhashana. Usiza ungangivala amehlo ngoba le ndlela inameva ngizohamba ngokwenhliziyo iyashesha ukulimala. Okubuhlungu nokuphola kusengathatha unyaka. Okungidina kakhulu kunakuqala ukuthi uyathula unembeza uma inhliziyo seyibona indlela ekahle kulamahlathi alindele ukuyiphula. Babeya nenhliziyo ephukile bagxeka uthando bethi kubantu luphelile. Ukuthi uzamile wangakhona kusho ukuthi sonke sihlulekile. Tshela leyo nhliziyo iphole vele uthando silifunda ngamaphutha. Babeya nenhliziyo ephukile bagxeka uthando bethi kubantu luphelile.